Ngeke u-9 months ngizale umfana ozolala nomunye umfana. Dinga yena-ke la. Hayi ngeke. Mina nguDorothy Mavis Zulu. Awungazi wena. Uyabona ngiyakwazi ukudila nohlobo lakho. Futhi sengilibonile hlale ngilibone kumabonakude. Bangizokukhombisa ukuthi ungubani. Wehlukile. Sanibonani babukeli, niyaphila nibingelelwa uPinky Thabethe intokazi ezalwa ngoMangcamu. Ngingaphansi kohlelo oluthi wehlukile Sasha omamezala. Namhlanje ke babukeli ngifikile eh, kwelinye lekhaya ngibizwe eh, ubhuti uLuya engibizela ukuthi usafisa ukuzokhuluma nomndeni wala ezwana khona nomfana wakhona ngoba manje usekhathele ukulokhe efihlwa lento akayithandi. Ngicabanga ukuthi nizokhumbula-ke odabeni ade sinalo naye before wabika ukuthi kade ayefihlwa kodwa yena ufuna ukuyiveza ngoba uyalibona ukuthi uthando lukhona kodwa ngathi inkinga enkulu umamezala ongayingeni indaba yakhe so usefisa-ke manje ukuthi azoyiveza-ke babukeli ngimbingelele naye angibingelele ababukeli abakhumbuze ukuthi sike sakhuluma um namhlanje kodwa-ke ayikho into ebengayenza fanele ngize ngoba kade ngincenga ukuthi ufisa ukuzoyiveza kuleli khaya sabona-ke um unjani luya Ngiyaphila ninjani sisi Pinky? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Ngazi ngajabula ukukubona. Ngiyajabula nami ngiphinde ngikubone. Nazo ke. Yes. Eh njengoba ubungibizile ukuthi ene ufisa ukuzongena la ekhaya eh uzoyiveza uready. Hayi ngiready kona ngiyasaba but ngiready kumele ngikwenzile njengoba ngase ngikucelile nawe isikhathi sakho kufanele sigcine sifike ephethweni la lento kufanele sikwenzile ngiready but ngiyasaba. Uyasaba. But ngiready. Kodwa ngiyakhumbula ukuthi wathi sekungenzeka okwenzakalayo. Yes. Uma kuqhubeka kuyaqhubeka, uma kuphela Uma kuphela kuyaphela. Kodwa kusala abakwazi bona. Yes. Angibonga isibindi sakho. Yebo. Uqinile. Ah, ngiyabonga. Yenza njalo indoda. Noma wenza njalo Ngiyabonga. ugele. High five. Ake singeneke. Okay. Babona. Ngena. Sawubona. Yebo sawubona. Yebo kunjani? Siyaphila njani? Saphila. Ngahlala phansi. Hayi hlala. Hlala Okay. phansi ma. Oh. All right uma. Ngi-right. Hayi ngi-right nami. Mhm. Eh ngiyaxolisa nje ukungena eh ungangazi. Cabanga mhlambe lobuso awubujwayele kodwa ke ngicela ukuzisho ukuthi ngubani. Yebo. Eh ngiwuPinky wakaThabethe. Ngiqhamuka kuhlelo oluthi wehlukile ngaphansi kwesihloko esithi Sasha omamezala. UPinky wakaThabethe. Yebo ngiwuPinky wakaThabethe. Uqhamuka kuluphi uhlelo? Oluthi Sasha omamezala. Igama lohlelo uwehlukile. Media NTV kodwa ngaphansi kwesihloko esithi Sasha omamezala. Pho bewayenda ekhaya. Ngikuvakashele. Ayibo. Serious. Kuba ngenzeni kangaka? Uxakwa leli visitor nje li-strange elifana nami. Ah kahle kahle sithandwa sami eh ngikuphathele i-visitor. Ehhe. Mhm. Kune visitor engikulethele lona nje elifisa ukuzokubona. Lizobona mina? Yebo. Awukaze ngenzeni inhle kangaka? Hayi impela kuhle angifuni uqamanga. Ngiyacabanga ukuthi nje lezi ndaba elikuphathele zona zizokujabulisa kakhulu. Trust me. Ake. Awulibize silibone liphi kanti le visitor lakho? Elikhona lela ngaphandle ngihamba nalo. Ngiphethe nje imbali ezoqhakazisa ekhaya. Oh. Hayi akulibize sizwe. Angithi nizele phela. Mawuzele uyayilindela nje into eyinjalo zayifikela. Hayi. Sobona. Ngiyabonga ma ngibonga kakhulu ukuthi ungamukele. Hawu ayikho inkinga mntanami. Thank you so much. Ayikho inkinga. Okay. Eh. Hayi soke sizwe namhlanje. Khululeka. Hayi. Ngiyangena. Hawu ngadlula. Hayi ke. Ngizoke ngizwe ke namhlanje. Nango-ke ma engikuphathele yena namhlanje. Iyona-ke le mbali ezoqhakazisa ekhaya. La kaba. LakaZulu. Hayi kabi sithandwa sami. Ayixabene. Hayibo. Sacela kakazi introduce azisho ukuthi ubani angazi noma uyamazi yini kodwa nje just ukuthi ayi-introduce kodwa-ke nami uye ongibhalele um wacela ukuthi ngimphelezele njengoba bengishilo ngimlethe la ekhaya azokubona. Hhayi engathi ngiyadideka. La kaZulu. Sithandwa sami washintsha ubuso bakithi asilwi. Uthe mphelezele uze kumina? Yebo. Hayi ake ngizwe. Ninjani ma? Siyaphila singezwa wena. Siyaphila nathi. Yebo ukhuluma noLuyanda. Mhm. Asazani nawe awungazi but mina ngiyakwazi. Wena awungazi. Ungazelaphi? Ngikwazela la egcekeni lala ekhaya. La ekhaya? Yebo ngikwazela futhi nangendodana yakho ngikhuluma ngawe. Bo. Eh, Eh ma uSibo. Ngavele ngagodola nje. USibo sekuse ngizohlala nje odabeni. Yebo. Eh sekuphele 3 years ngithandana naye engifihlile. Oh. Oh. Hawu. Hayibo. Ukuthi Hayibo. Mengifika la ekhaya mina ngiye ngikubone wena ungangiboni. Ha ha ha. So bengithi angizozidalula ukuthi ngithandana nengane yakho sengikhathele ukuthi iyangifihla. Uthi wena uthandana nengane yami. Yeah. Awusona nomfana wena. Eh ngumfana kodwa o gay. Uthanda abanye abantu besilisa. Same thing applies with ingane yakho. Usibo wami. Yes. Uyisitabane. Yebo. Hayibo. Sekuphele 3 years ngithandana naye. Ayikho le nto. Ngiyafika la ekhaya kwi-back room. Ubona lo Sibo. We Andiswa. Angeke ngoba ngimtshelanga ukuthi ngiza la. Andiswa. Ma. Awuvele la mntanami. Hayi mani uphi uSibo? Akekho. Uyephi? Angimazi. Hayi hayi awufonele ubhuti wakho uSibo. Awungifonelele ubhuti wakho uSibo umWhatsApp mntanami umFacebook umtshele ukuthi ngiyamdinga la manje nje nje nje. Uyangizwa? Yebo. Awungifonelele yena. Hayibo nansi imhlola yami bo. Ha? Imama, Uthini mina wena? Yini exakayo kule nto engishoyo ngobani? Ngicela ukuthi uyazi ukuthi umntanakho akasebenzi Eh. kodwa la ekhaya ufika isigrosa. Uyumbuzo usuke ethatha kuba. Uyithatha kuwena? Yes. Imoto le ahamba ngayo uyazi ukuthi eyabani? Eyakho. Yes, my car. Awungichazele. Uma ungambonanga wena la ekhaya kwaze kwaphela isikhathi. We- Uyothi usuke ngephi? La ya mntanami. Akayiphenduli. Akayiphenduli. Hawu Nkosi yami. Eh eh we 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 awungilethele amanzi nakho ngivuka oshukela. Awulethe amaphilisi ame BP na ngivuka oshukela. Hayi bona imhlola yami yini. We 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 mfana ndini. Bengingaqondile We mina mfana mama ndini. ukuvusela kusela ngezifo. Uthe wakabani wena isibongo? Bengizozibika. We- Hayi we- ngeke ngikwazi ukushisa isibongo sami. Wesisi. Hayi. Hayibo. Angizile ngokuzokuhlukumeza mina malana. Nami sengifike ekukhathaleni. Wesisi ndini uzongibulala. He? Angiqondile sana sami njengoba kade ngisho ukuthi udaba olungelula. Ulethe lesitabane la ekhaya emagcekeni oZulu. Nizobulala mina. Yini ufunani? Indaba Ufuna ma lo ube muzi? nesibindi sokuthi uthi isitabane ingane yakho ungasho nje ukuthi isitabane. Ngiyamazi uSibo. Asona isitabane. Unoma wengane uma kaEnzo. He? Yes, ukhona uma Enzo. Ukuba phela wayisitabane ngabe zangabe ngamkhulelisa. Pho ujola kanjani nami yonke leminyaka le? Hayi Ujola bo. kanjani nami? Awungichazele. Weqa yonke lemizi le, he? Uza la ekhaya uzongitshela insumansumane. Yingoba yini? Bengingazile ukuzola nawe mama. Umuzi wenzani? Ngizokubikela ukuthi sengikhathele ingane yakho mina engifihlayo. Pho uphi yena? Uzubona ukuthi wena khona into oyiphethe. Uphi wasibo loyo? Kwaphefeka uma ukuthi Unoma niyathandana. wengane phela. Pho wena ukwenzani? Unoma ngane. Siyathandana. Uthandana kanjani nangeqhubeka nangeqhubeka? Uthandana kanjani Along the nomuntu? way waseyangichazela. Kwasho ukuthi sesijolile. Uyangithanda and uhleze ngitshela ukuthi uyangithanda. Wema, wema. Nami ngiyamthanda. Hawu, So nje ma wami ngicela ukuthi ukwamukele lokho ngoba akukho okuzosihlukanisa. hawu, hawu. Not unless yena Hawu. usenza kuhlukane. Ihlazo lingaka la ekhaya. Uzongifakela ihlazo. ihlazo Sbo. Waze wangifakela ihlazo lomfana. Ngikwenzeni Sbo? Ngikwenzeni? Ngicela ulalele mama. Ayikho into engizoyilalela. Ayikho into engizoyilalela. Ngiyacela. Ngithi bazovuka ozulu bami ngey'nyawo. Yebo. Wena awusiwona-ke yona ekhaya wena. Ayi umfana mazange mina ngizale isitabane ngizwa. Mina lana zange ngihlale isitabane ngizwa. Ngeke ku-nine months ngizale umfana ozolala nomunye umfana. Yangizwa? Ngizocela ukuphula ulimi, Uyabona-ke mama. lokho okwenzayo mfana. Ngizocela ukuphula ulimi. Uyabona lokho okwenzayo? Ngicela ukuphula Uzokwenza ulimi. kwabanye abantu, hhayi kumina. Hayi angazi mina mengicabanga. Hhayi ke kumina. Sidinga yena ke la. Hhayi ngeke. Ngoba yena uhlezi ethi Hey. uyangithanda akafuni ukuhlukana nami. Uyangibona-ke mina. Mina nguDorothy Mavis Zulu. Awungazi wena. Uyabona ngiyakwazi ukudila nohlobo lakho. Futhi sengilibonile hlale ngilibone kumabonakude. Mangizokukhombisa ukuthi ungubani. Yazi Uyangizwa? wena as much as ngikuhlonipha ke. Hey. Kodwa nawe usuyadlondloba lini manje uyangisongela. Ngithi ngizokukhombisa. Usuyangisongela manje. Uyangizwa ngithini? Wena ngeke ushadele le khaya. Ngeke futhi lamagceke ale ekhaya wena uphinde ungene. Awuthi Sekuphela wonke lo stress ngingena ungazi yini esizokuvimba manje. Hayi. Yini Ngithi ezongivimba? mina leyo nto ke sengizoyizwa nguSibu. Yabo mesakhulunywa wena Ngiyamdinga. Eh, seqa Ngimdinga mgwaqo. fresh. sowukhathele. Seqa mgwaqo lesi esikondlayo. Usuyidlulela imizi yabantu. Lesi esikondlayo. Lalela. Lokho hlezi kufika la endlini. Lalela. Kulezwa imali yalo. Imali yakho Yebo. uyithathaphi Usebenza wena? Ngiyasebenza Wena uyithathaphi mina. wena? Mina Usebenzaphi ngiyasebenza mina, wena? nginani mqhashi Eh? wami. Eh? Lalo uSibo unoma kaEnzo. Uyangizwa? Oh, oh, kwalo enze ngibondla mina. Kwalo enze ngibondla mina. Hey. Hayi Kwalo ma angifuni enzo loyo ndini wondliwa yilo. Ngithi ke mina ke Mavis Zulu. Mina engashada le ekhaya ngangena ngengubo emhlophe imini yabhaha. Ngeke ke wena la. Bangavuka. Bazovuka omalandela omageba bame ngeenyawo wena ngeke ungene la. Yazi ekhaya. mama bengaqondile ukuthi mhlawumbe Tshela. ngase ngikuhloniphi. Kodwa njengamanje lokho Awuhloniphi wena. kusukwenza nje ku wrong. Hayi bo wena. Because manje usuyangisongela Hayi bo. nje ubhizi nje Uthe uyangisongela. ubani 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 bamngani mngani. Hayi mina Ubani sisifike umngani wakho lana? ngicela ungasisho Hey, isibongo sami. Lalela-ke. Ngoba usuyangisongela manje. Lalelani. Yabo? Angifuni ungantsheli. Akusekho engizokuzwa ke manje. Sengicela ungithathele nasi seqamgwaqo. Nasi iscrub lap sakho. Ningiphumele la. Bloody swine. Iscrub You lap bloody shit. esikondlayo. Yey. Lesi esikondlayo. Hayi ngeke. Esikondlayo. Ngeke. Uhambe uyohola ipension nombekela imoto yami. Imoto yakhe Uyohola uyithathe ipension khona. yakho. Uyithathe Uhambe hambe ingane yakho. Zaze kwazi ukwenzani itabane emhlabeni? Hey, itabane nibona itabane lezweni ingane zenu zikhuluphele ezingaka zodliwa yithina. Nondla Ingane zenu ngiyaqhubeka. xoxele. Kumanje ingane yakho inomkhaba ongaka nje yimina. Wena ngoba mina ngiyiphekeli la ekhaya. Uyiphekelana amathambo lapha uyamazi udlani lapha kwami? Udlani? Kwami. Kwakho. Kwami uvuka ngeyibhelekexe kwami. Ibhelekexe zani? Zenye la ekhaya amathambo mefike la ekhaya azongilethela amathambo lapha. Usayi ngiyabona. Namasi. Nansa, nakha. Hayi. Ivede ihlele ngiyizwe kuthiwa niyabaphuzisa utshwala nibafakise iyobisi. Isho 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 wewe andisho. Isho le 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 yobisi abayifakayo. Le le ama drugs abawafakayo bafakele ingane zethu. Ngebhadi Tata. ngidla intashiki. Base niyaba-rape. Ngebhadi. Siba rape. Hey, ngihlale Umrape ngizwa. kanjani umuntu okuyena Ngihlale indoda kumina? ngizwa. Uqala kanjani ukuthi umrape? Sengizwile wena ngane. Ngoba phela mina Ngihlezi uyena sibone la. uyena oyindoda la kumina. Ngimrape kanjani? Ngeke, ngeke uSibo. Ngimrape kanjani? Ngeke uSibo. Ngeke. Usibo wakho lo ohlala the whole week kwami. USibo uyasola. Sihambe sifike sipake ngemoto Lalela. ngaphandle kude ayohambisa amathini lapha Mina. kule kati lakhe. Ngimkhulise ngumkhuleko uSibo. Wazi kahle ukuthi kwazalwa uAdam noEva. Ah, hey. Azange kube uAdam noAdam. Ah. Ngikutshele. Izwe njengoba lingaka. Uyabona-ke uSibo. Ucabanga izwe njengoba lingaka nje maka uSibo. abafana eniyitshela lento eniyitshela bona Oy. abasidikadikayo. Abadika ba Badikadika iy'kheyi ezithi. ngoba yini? He. Ngoba niyabadlisa. Asibali akwazi usebenza Eh? umusi kubulili obufanayo. Nibenzani? Uthando. Niyabathakatha. Uthando. Uthando. Hehe. Alukho uthando oludlula ubulili obubodwa mntanami. Bese angilwi nawe uthe uqhamuka kuliphi uhlelo? Uwehlukile. Oh, ngicela uwehlukile nihlulile nami nangizwa. Yebo. Nihluleni mina-ke nina nomngani wakho. Usho kanje. Hambani-ke. Hey hey hey, hey. Babukeli, nayi insambatheka engibhekene nayo njengamanje. Into engibukayo la abakwazi ukwehlelana labantu bowu-2. Lo ozoziveza La ekhaya kamfana la ngabe wehlile khona wehlisa ikhanda. Akakwenzi lokho naye uyagqamqesheka ubheka phezulu. Lalela ke sithandwa sami akwenziwa njalo. Wena uthe ngikubuzile ngathi ufit enough ukuzobhekana nomama kamfana wathi yes and udla phezulu yabo lento iyakushisa lento la ngaphakathi yehlisa umoya yes sizoncenga la uzoncenga ukuthi la wamkelwe ma nawe ngiyakubona awuvumi ukwamukela kodwa yazini into engifisa ukuthi understand ukuthi abantu abasothandweni abasothandweni sithandwa sami kuba kanje ave bethandana labo bantu yini efake uma sengingena ethina esaba esabo omamezala singena othandweni olukanje Uthi ngamukele lokhu? siyalivuvuzela silise phezulu ngamukela amanyala angisho ngamukela ihlazo angisho kodwa Eh? ngithi makukhona Azothini uthando umakhelwane? phakathi uzothini nendlela ubaba wakhe ikhona that is why eze la ekhaya yini efanele ngiyamukele lapha noma ningibukisa ngabantu umfana wakho uzombukisa ngabantu umfana wakho ma akukho nje Use- la kwakutshela ukuthi khona into ayenzayo nje Angitshele ini? One awazi ukuthi uyilento athi uyona wesitabane. Waqala nini? Uthi bana 3 years bethandana. Uyamkholwa wena lo? Ayikho into engingayisho. Ngicabanga ukuthi angeza le ekhaya azothi uthandana nomfana wale ekhaya isibindi esingaka kanti uzoqamba amanga. Angisho usushilo wathi Lalela sisi. ufuna umfana wakho uyena ozosho. Lalela. Yebo. Angilwi nawe. Nami angilwi nawe sithanda sami. Ngiyakuzwa futhi uthi uthi uthunyiwe. Yes, ngiyabona. Futhi ngiyakubona ukuthi bakuthumele kumina. Yebo. Lalela uzumtsheleke nalo sibho wenu. Yebo. Ngeke ngife. Yebo. Yabona lo muzi lo? Yebo. Ngizoshela lengane akho sitabane salekhaya. Okay. Ngifuna uze umtshele. Ubadonse ngendlebe banomngani wakhe lo. Ukuthi yabona ke lento abayenzayo. Ngeke abayibone futhi izulu. Yangizwa? Isiqalekiso leso sithandwa sami. Ngifuna ukukutshela mani. Ubashaya ngekhesi ngiyakucela ukuthi ungafiki lapho. Ngoba ngelinye ilanga akho khesi. No. Eyikhi khesi? Akho khesi. Ngiyacela. Nje siyathandana siyathandana ngiyayikho futhi nalento yokuthi lokho engibiza ngesitabane. Uzisho wena Uyini kanti wena? Yes but akukho right Uyini wena? Ngiyazama ukuyidescribe. Sengisho ukuthi ngeke akubize ngomakoti njengamanje. Uyini wena? Angibiza umakoti. Angithi uyazi igama lami uthi Luyanda. Yebo. Yes, yini sibuqhawe uthatha uLuyanda. ULuyanda ubizwe yimina. Uyaqala Ngingcolisa umlomo wami. Ngibize wena sitabane ndini ngithi ubuyini? Hey! Yazi umhluka nakho ngizoyithatha mina ngiyohlala naye. Hayi! Lalela! Yazi uzukhona. Hambani ani hey mbakeleni mani mbakeleni umtshela ukuthi angasabuyi la ekhaya mina akukho umuntu engizohlala naye umtshela ukuthi ngamfundisa uyazazi iy'miso zaNkulunkulu ngeke mina ngihlale no-Adam no-Adam ngeke uzongitshela ukuthi iy'miso zaNkulunkulu ngirongi mina njengoba ngisitabane hayi bo wawudalwa njengoba mina ngigay mina ngirongi yini angidalwanga uNkulunkulu mina wadalwa uNkulunkulu wena idimoni idimoni liwena Hey, futhi angisafuni ukukhuluma. Sengikhulume kwaze kwanela. Hey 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 hey. Hambani. Ngizozicelela mina ukuthi ngicela kufike yena umfana Sibo. Awe ma. Uyadingakala uSibo. Awe ma. Akuze Sibo angicacisele ukuthi Awe. Okay. Kodwa uyabona wena ayikho inkinga la. Hayi. Ungakhali isithandwa sami. Hayi kwanzima. Nosibondini engathi uyadingakala la asheshe acacisele unina lo osesho ukukhala ukuquleka okubi ukuthi ngikhona ngikhona. Girl. And kulowo mzuzu-ke bandla hhayi ubuhle kaphiwe. Hey. Lalela la, lalela la. Mina ngibolanga amathumbu uyangizwa. Angibolanga mina amathumbu. Akekho othe wabola amathumbu. Mina. Ingane yakhe iyabona umuntu uyamthanda. Bajola nami ngamthanda. Usaqhubeka. Sajola nje. Athanda umfana. Umfana? Awungichazeli. Ngimaxoxela kumfana impela kodwa yabo mase sifika lapha estretchini. Akushiyana ukwenza. Hey. Uma ka-Enzo lo. Hayi. Suke engasaziwa sesekumenyezwa igama lami. Akungichazeleke. Esewela ama toll gates. Ayapi lo ma toll gate? Eh? Ezulwini ebumnandini. Akungichazele la sengifuna ukwazi khona. Uyakwazi usibotho la? Akazi bengizomtshela kanjani ngoba phela ene ngichazile ukuthi ngizozibika la ngoba sengonele ukufihlwa. Hayi ngonele. After zonke izinto engimenzela zona nawe ngenzela zona. Wenzela ba? Wena sisi. Yini mina ongenzele yona? Yabo ngama Sunday mina uma kusuke sesontweni. Usungazi ukuthi wena ngilapha kwi-back room. Ubuye kupheke olazanya la. Lethi sikurukuru sama wengane yakho uyakwazi ukupheka ilazanya? Wakwambona esipheka. Sekuwena. Sekuyimina lo. He? Lo upheka 7 colors. Sukuthi uba Ngisho ngikhishwa isisu. ukhishwa Uwe. isisu. Cha ubonga kambi bo. Ubonga ngeplate yasenginqena ukusho. Aye eh eh eh. Lalela la akho ndoda mina eyongiphekela mina. Ngisamile futhi kuloko. Kodwa ukudla kulowo mzuzu. Ini yona? Azasho uma ukuthi uzuthi ene uyena lo usibophekile. Kube kuyimina. Ngizokukholwa kanjani? Engekho walowo sibo. Yini pho? Singayena. Yini pho mokuthi yiqiniso lokho okushoyo? Usibo wakho lo abaleke. Abaleke. Uphi bo? No, mina ngisela engazi. Akazi. Sengiyamdinga ukuthi eze ngifuna ukuzwa ukuthi mese khona ukuthi uzothina usuzwa ngaye la ukuthi mina naye sijola rhut. He. Uthe wemfana wakabani isibongo? Isibongo sami ngithanda ukutshela kade ungisongela la. Uthi wena akazi uthe ubani bani bani igama lakho. Glory. Uthe ubani? Hayi. Ngisakuphindela futhi. Imani kancane. NginguMavis Zulu ke mina. Lo Mavis. Uyangizwa? Vele uMavis badume kambi ke. Ngicela ninime Ngokugibela kancane. ini? Mfene. Hey! Hey! Kancane. We Andiswa mntanami. We Andiswa nakhu ngithukwa. Nakhu ngithuka emagcekeni ami. Nakhu ngithuka koZulu. Hayi bo. Hayi bo. Athula thina namakhehla la ekhaya. Hayi bo. Wemfana. Wemfana. Ngisho ngathi luyanda. Uyazi- Kama vele lula. Uyazi ukuthi masekhale mina. Uyabona le nyembezi oyikhipha namhlanje. Konke lokho, konke lokho Azweni ngisongela. phansi. Uyabona uyabona nje ubungikhalisa namhlanje mfana wami. Akho ngisho lutho lodwa. Oyokulungelwa ngizwa. Ya ngithini kumshona lo lokugibelayo. Uyangizwa ngithini? Qamba amandla ngalokho. Qhubeka ungithuke. Vele ufikele le ekhaya uzongithuka nale ntombazane. Ngicela abantu Uzongithuka wena. Ngicela ngabusafiki. Uqala ungitshela ukuthi umfana wami uyisitabane. Yebo, Uphinde futhi ayinto othi uyangiphekela. lapha. Ngicela Ikuphi ningilalele. okunye ongangibaleli? Awukubale konke. Ufuna kubalele Awukubale Ngicela konke ningilalele. ngikuzwe. Ngicela ningilalele. Luyanda. Ma, ngenkulu nje inhlonipho ukuze le ndaba yethu ifike la kufanele ifike khona. Kahle futhi ayikambi. Njengoba siyixoxa nje ayifike kahle ningabe seniphosela Izofika namagama. kanjani engisongela kanje? Njengoba ekusongela nawe usumveze ubala manje ukuthi yena kanti ugibela imfene. Uyayi understand? Begibela phela Imali. mengisongela kanjani? Oh, Into uqonde engekho. lokho. All right, Into ngiya-understand. engekho. Ma, kunento efanele ukuthi understand la. Ngiya-understand ukuthi le ndaba ikwehle ngaphezulu ungayilindele. Kodwa ke ngicela ukuthi senze kanje. Ngisho iBhayibheli liyasho ukuthi abantu mabathandane, akujajwana. Uya understand? So ngicela ukuthi ubulili ayibone afike nabo la. Hhayi. Uthathe bese uthi ngoba umnikazi wendaba ukhona uyobe selithetha yena icala akusilona elakho. Ngani ngoba yazi ma uyosurpriseka ngendlela okhuluma ngayo ukuthi awukwazi ukumamukela lo uyasho futhi uyaqanganisa kodwa uthola ukuthi uLuyanda mase efika la uyokusurprise amini ulokhuzana ubani uSibo uyokusurprise athi nje mina nangu umuntu wami ngiyamthanda ngoba vele futhi uma uyibuka malento uSibo yini akufihlele wena ukuthi uyini kuze kuzofika lo partner wakhe ezokuvezela kusho ukuthi lo usebonile ukuthi no ngiyathandana nalomuntu ngoba sho ukuthi uthando lukhona la ngiyathandana angihambe ngiyoyivezela cabanga ngoba into engiyibukayo lo akanandaba nokuthi uSibo akazi ukuthi uze kuwena. And bandla mangaxolisa ukuphulula insi. Yes. Ngicela utshele bandla lesi scrum crom sakho samakoti wakho ukuthi utshele siyekele ukushiya amakamu lapha emotweni yami. Awu Nkosi yami. Hayi bo. Amakamu nama-lip gloss akazi usuyafuna mhlawumbe uthi ngibone ukuthi mhlawumbe ubuye ahambe ngayo yebo uyahamba ngayo ngiyazi. Kodwa baba ngangenzi. Kodwa akayekele ukushiya izinto zakhe lapha emotweni yamoto yami. Wena uyazi ukuthi ene uSibobo uyafaka uma wengane emotweni? Ngiyazi ayikho into angifihlela Oh ngendlela omthanda ngayo umnika nemoto wena yakho ukuthi akahambe mhlawumbe noma ingane igula. Anginankinga. nje. Awunankinga. Exactly. Awu futhi awuzile ukuzobahlukanisa Angibahlukanisi nami ngikhona naye ukhona. Oh awunankinga ngisho mengukuthi nje Nencu- nizoba nizobambisana. Yingoba uyazi indima oyidlalayo wena kumuntu wakho. Exactly. Awumsabi. Yeah, angimsabi. Ukuba khona kwakhe awunandaba. Yabo sisiphi? Yini ozenzela uSibo ukungichazisele nje kahle yini nani nani Ake siqale- ma ngicela ulalele imisebenzi ayenzayo wena uzothi uma sefikile uSibo bese uyamtshela Sibo lo mfana uthi ukwenzela lokhu nalokhu nalokhu unamanga na Kodwa ngifuna ungasho. Awumnandi. Inhliziyo yami ayivuma ukwamukela. Yamkela Ngiyacela mama. sithandwa sami ukuthi Ngiyakushwaba wehlise umoya. konke lokhu. Ngiya-understand, Mina kahle ngiya-understand. Umshopho ongena la ekhaya namhlanje. Ehlisa umoya dali, ehlisa umoya. Into enje zasifikela njengoba sabazali. Yabo ngoba konakele lutho futhi uyadla la kudleka khona noma ubungazi ukuthi udla into enjani kodwa manje amukela uyivezile asilinde usibo alungise inkinga and izolunga. Ngidla Pholisa izandla umoya. ey'ngcolile. Pholisa dali udlile udlile ma. Ngcoliswe yini? Akusekho Ngithanda ubuyele emuva. sengithini? Ingane yakho ayibereki. Ngithini kuba Kodwa la ekhaya umfundisi? ufika namaplastic. Ngithini Asuke kuba ephuma kubani? Emalini yalo. Wena uthenga ukudla la ekhaya. Ngithenga ukudla mina la ekhaya ingane yakhe. usuke ucela ubani? Usuke ucela ubani? Kusuke kungekho. Lama bones wona engidlisa wona ila ngibona khona ukuthi dololo. Wena usoza amakhabethe la ekhaya. Kusuke kungekho. Ake angikhulumi kambi angihlekisi ngalokho. Yeah. Bese mangisuke ngisiza ngisiza umuntu wami ngithi ngisiza nomamezala wami. Yeah. Yes. Na nale ngane ekhona la ekhaya. Yep. Kubuhlungu ke umothers uthi ene omakhelwane bazothini? Omakhelwane bala bayazi mina ngitshela lesibo. Bazi kahle nje. Abakaze bakutshele lutho ma ukuthi bakubabone mhlawumbe usibo Bazi kahle nje. Wena mama ugibela imoto Oh. yakhe ekuhambisa endaweni ehambisa uthe kabale imoto ukathe kaba yena usibo uyayithulela nawe uthe as long ugibelile uthathwe ulift Ngizwaze lapho upha. Obot. upho wodwa ma ohlezi umbalo wodwa Ohlezi upakela Ngizonaka mina. eh Kufanele nginakeke ukuthi oh yiwo lo ubhadi ukhona last week. Yiwo lo ubhadi ukhona last month. Ukuthi Eh? khona into engiyizwile uthi usibo wakwayishayisa imoto yakho Wakwayilimaza imoto. kwakwenze njani wenze njani ngalokho waqhubeka wamthanda phezu Uyabo kwalokho uma uthanda umuntu Yeah. usuke umthanda ukushayisa imoto kwawena ungayishayisa nanoma nomba. Yeah. Kwafika ukuthi mina ayi kube Hey. yiphi. Ngikhumbule ngazuthi wathi futhi uyena owalimaza imoto yakho. Mawucabanga wamtshela uma wakho ukuthi wenza isimo esifana nalesi. I understand ukuthi awaziwe kodwa ukukhumbuza umamezala wakhe ukuthi Hey. walimaza imoto yakho. Kwenzakalani? I doubt ukuthi wamtshela ngoba phela ilento ukuthi sifihleni yabo. Yeah. I doubt ukuthi wamtshela ukuthi wayilimaza imoto but engaqali. Imoto yami seyilimaze kaningi kwagcina esilimaza lokuthi ayisakwazi ukukhandeka. Serious. Beyond repairs. Imoto yakho leyo. My car lobu uyazi. Le yesibili ajwayele ukufika ngayo la ekhaya uthi eyaba Eyakho nayo. eyami nayo leyo. Eh. Hayi awuphume nazo ngoba ngiyabona ukuthi Yes. Umntana wakho mana hey yabo lapha embhedeni sifikisana kangqiretshe. utshela Hayi bo. mina lo. Yo ibhadi siphomoleya lesakhe. Yo Hayibo. singena sithi khaxa. Hayibo. Mfana. Nangoke. We Andiso akamtholi ubhuti wakho namanje. Bizeleni. So nje ngidedela konke nginako anginankinga. Ngiza kondla ishingane yakhe le. Lekati lakhe lomkhulungwane. Lekati Lo ndo wena. ndimi lo. Yes. Wena ufuna ukungitshela ukuthi umfana wami akho lutho. Akayilutho. Dululu. Uphila ngawe Phila nje. ngalo. He? Phila ngami. Pho ngoba kade eshayela Uber. Eh? Bekuwena nalapho. Waqambela amanga ukuthi ushaye lo Uber. Uyabamba nje le moto leyo sekuyimoto yami. Oh usukenzela ukuthi uma anganaki Yebo. ngendlela akufihle ngayo Yes. 3 years Hhayi. wonke kodwa ma uyambona ukuthi noSibu akanalo iqiniso kusho ukuthi uSibu kahle kahle uyamnyuza yena umuntu wakhe izwa iqiniso lomuntu wakhe alenza kuyena ekhipha yonke into anaye ngaye ethi uzama ukuthi amjabulise kodwa yena akavezi ngisho kodwa kuwena Kangangokuthi- ukuthi uwusizo kangakanani kahle kahle yini yingoba mhlampe ma njengoba esenoma ingane mhlampe uthembisene ukuthi bazoshada noma sebelobele noma ingane noma ngabe yini noma unqena ukuthi wena wazi ukuthi ubulili bakhe buyini Yazi nje mntanami uyakhuluma. Yebo. Kodwa mangasubona okusenhlizweni yakho. Ngiya-understand. Hawu, Ngiya-understand. mina ngazala ungqingile. Mina ngiyazi into Akusiyo ekhalisayo umngqingili. mina mama. Akusiyo Angiyazi umngqingili. into ekhalisayo. La ekhaya la fika ama-plastic efika nayo le ngane yakho. Ungqingile onganazali, Lethwa ongasebenzi, yilo. mkhufe khuphe. Yini ungabongi lokho? Jehova. Yini yini edala ukuthi ungakubongi lokho? Ukuthi ingane yakho ngiyiphethe kahle kwasawena nomndeni wakho ngiphethe kahle. Yini enzima ukuthi ungamukeli? Ingakho eseyishintshile umfana wami, uyishintshile khona lokho imali. Ashitshelanga imali siyathandana. Uyabona nala la kuthina-ke lo mkhakha wethu uyakanye. Awuphindi udedele. Hayi bo kahle wena. Thaqa. Kanti Uyezwa? nenze njani? Uyezwa? Tim thaqa. Njengamuphi umzali ongalalela le nonsense le? Ya kona okunye okunye akubekayo. Njengamuphi Indlela umzali? abayiyona, Yes. indlela abayiyona, indlela abakhuluma ngayo, izinto mangibalandela abakwazi ukufihla into. Uyazi Uma benothando nje bazothanda bazokutshela nje wemntanami futhi. wesisi. Yes. Uyabona into imingabusisiwe. Yep. Uyizwa la. Uyizwa la ukuthi ke le Ayinasibusiso. ihamba namadimoni ke le. Okay. Uyabona nje bekhuluma la. Khona mase nikhuluma indaba zamabusiso nani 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 nani. Buka. Nina nodwa bakhona elithanda ukuqhambisa le ndaba zezibusiso nosathane nani nani. Kuyinini osathane abakhulu. Kodwa nawe usuwenze kakhulu ke. Hayi Usuwenze kakhulu. Ungisa to a point of no return. No, ngithi Awungikhuzele. usuwenze kakhulu Khuza emfaneni sisi. efihlile. Ngisho njalo. Oh, okay. Usuwenze Usebenze kakhulu. kakhulu. Usuwenze kakhulu. Yini uthando? Ngiya-understand Uthanda ukuthi ingane yami? Kodwa nawe ufunde manje next time ukuthi lalela ngiyenza ngigcina la. Lalela njengoba ngihlangana nawe nje. Eh. Impilo yakho ithini? Imi kanjani? Awucacisi. Uyabona Angazi noma ekugcineni lo muntu ngingagodola. ubulela iy'moto zakho wenzeni? Ufihlile kuma wakhe. Lo muntu uyagrosa wenzani? Uma wakhe akazi wazi ukuthi uyena ozamayo. Lo muntu usupport ingane yakhe still akazi. Wena nje awaziwa nokuthi wawuqhamuke ngakuphi uyini. Fanele amele iqiniso nje ukuthi ufuna Uyena ukumbona. nje Akasho ngicelayo ukuthi la. yini ndaba ekufihlile usuwenza imisebenzi emikhulu kangaka. Ukube mhlampe lo mama kade azi ukuthi wena uwena oplaya lo yonke le role empilweni yalo mfana mhlampe ngaba kanje. Buka manje uvuka ushuka namhlanje because yintsha lento kuyena. You understand? Ah, ngim understand. Oh. I mean, I understand ngobani ngibuza ukuthi usuke ethi konke lokho okwenzala kule gceke kusuke kuqhamukaphi ngoba lo nondindwa wala kwakhe usebenza phi naye? Manje ngoba ke wena kowenzayo ke. Sefathi ungene ngenkani ke lekhaya. Mina ngisho ukuthi ngifuna ukungena, ngifuna ungazi. Ngikwazi le. Wazi ukuthi nje khona uluyani. Mekunani ungahleli uyikhwapha ngingakwazi. Hayi nami sengikhathele kule misebenzi emingaka engiyenzayo. Kumanje umzukulu wakho kwi-medical aid khokha lo. Oh wena kahle hle ufuna ukuzongibulala. Angithi ngizokubulala yazi ukuthi wena ufuna ukuyibulala. Ngoba lafuna ube uyamkela yonke into and uyangidinga nawe. Ngikudinga uma uzokwenzeka ini. Uyangidinga awukho Ngidingelani? uzophiliswa impesheni vo. Mina Lo nje. iholayo. Uphila athi wonke amandla lawa ekhaya wami. Awami amabhedla kahle wafaka lapha kwi-backroom. Uyazi ukuthi imali yami? Eh. We we wemfana ndini. Ulokhu upha umfana wami umnika imali. Mi. Yes, Mi. akasebenzi mina Mi. ngiyasebenza. Eh? Ingane zizenza njalo nje. Ukuze lokhu Kwenziwa njalo. umkhwele. Akimkhweli uyangikhwela. Point of correction. Hey hey hey. Hey. Hayi kulungile emhlabeni. Awu kodwa Nkosi yami sala usubuya. Uyabo ufuna ukuzivukisela wena koshukela. Sala usubuya baba. Awu, sala usubuya. Ungamkela ungithathe nje ngibe Awu. umakoti awu, wakwakho awu, isibili. Awu kodwa ngangishilo Zulu. Ngasho Zulu ngathi lo mfana udinga usiko. Wathini Zulu kumina? Akho siko nje. Hawu kodwa Nkosi yami ngakutshela Zulu. Ngathi lo mfana kwafanele agcabe. Wathini kumina baba? Wathini baba? Awusubonele. Hawu ma. kodwa ma. Uma Ma- ujola nesitabane usedinga usiko nokugcatshwa ukudwetshwa. Wawusuboneni ma uthaza akagcabi. Yizo Khona lezi into phela. oyibona. Yizo lezi. Ehhe. Ngabona ukuthi khona inkinga ezayo. Wawuyibona. Ngathi Zulu umthathi ngani umfana omfaka esibayeni? Yini wayengena ntombini ekukhuleni kwakhe? Wazoyithatha intombi ngoba kuwe ngazi mina ngiqhamusa eqhamuka uma ka-Enzo. Vo. Ngoba phela futhi mina ngimfundisile iy'miso. Yep. Ngiyazi ukuthi umfana wami uyafunda, ufundile phela waqeda. Yeah. Ngamisa e-college. Yep. Eh? Yep. Wafike wafundela lento yakhe agcine naye engayazi ukuthi iphelelaphi. Yeah. Eh? Yeah. Hayi ngathi mina ngeke baba. Khona inkinga la, khona inkinga la. Thatha lo mfana uyokhipha igazi elimbi. Yep. Eh? Ubone ngathi akukho lutho nje Wathini? okudlalisekayo. Ngabona ukuthi lo mfana akaqedi. Yeah. Kuko konke akwenzayo akafuni ukuqeda. Hayibo. Kanti uzongilethela Mina ke ngibuza ukuthi ke le license ombone nayo wamenzisa wena noma wenziwe ubaba la ekhaya? Wawenza lo ba? Ngizowazelaphi? Lo. Phela naye uyindoda. Uyindoda Ngoba khona ezinye uzoyenza izinto. ngani? Khona ezinye izinto phela naye Ewu phela naye. Crypen. Uzoyenza ngani? Kade eshayela i-Uber. Lazarus Gaguti. Kade eshayela i-Uber. Eh? Kade eyenza Imoto yalo kwakunge Uber. Kwakuimoto yalo. Kanti wena mangabe nje umnikeza nje mhlambe i-boyfriend allowance ukumnika malini a month? Phatha ikhadi lami. Mese ugosa igosa la kubo sihambe naye soba u2. Mina bese ungishiya endlini abuye alethe igrosa kubo ngoba akakwazi ukugrosa. Mina wazi ukuthi ngidinga le ndlini. Kodwa ma kugrosiwe kudliwe la ekhaya uyizibonele. Ake siyibuke manje lento, siyibuke ngeso lokwakha. Singabe sesiyithatha uyibeke emahlombe akho ikusinde izikuvusele izifo engathi kuyaliwa. Akuliwa la. La kuhlangene ngothando. Yebo kona kunzima ukuthi ungayamkela into ekwehle ngaphezulu ngale ndlela, kodwa ibuke nje ngendlela yothando ukuthi uma ubala ngampela ingane yabantu, angisho ukuthi ngiyamkhulumela ngoba ngifike naye. Ingane yakho namhlanje sikhuluma ine-license. Ingane yakho namhlanje ikwazi ukudrive. Ingane yakho namhlanje yondlelwa ingane. Wena ulandelwa i-treatment yakho eklinikhi. Wena ziningi, kuningi engakubala okwenziwe ingane yabantu. Awuke wehlise umoya, wamkele isimo njengoba sinje, ngoba akufani nokuthi lo engimlethile ubuhleze uzwa bengqimuzana beshayana nendodana yakho lapha ngaphandle, uphuma ulamula ubefihliwe. Ibuka ukuthi i-respect wena ma ubuyithola kangakanani, even nasendodaneni yakho ubuyithola i-respect, ngoba ubengafuni ukukuphatha kabi, aziveze arivile ubulili bakhe kuyena. Namhlanje lo uliqhumbuzile ithumbu, at least iba relieved, cause kunezinto oyichazayo ukuthi ene ubuyibona zama-symptoms ukuthi ingane yakho inazo, okungenzeka ukuthi lolu suku belivele lizofika, yikona ukuthi ubungalazi ukuthi luyilona luphi. So today is today. Mbonge uNkulunkulu ukuthi izinto uzazi, okunokuthi manje ngelinye ilanga uze usutshelwa womakhelwane, utshelwa abantu noma bekuhleka bethi thina siyamazi thina umfana wakho ukuthi uSibo ngale wenzani. Kuyabonakala ukuthi awukazi uze uzibonele ukuthi ngendlela afihla ngayo. And uSibo, ayi nami ngiyafisa ukumbona ngelinye ilanga, uyakwazi ukuyidlala indima yakhe ukuthi awukazi uze uzibone lutho. Nawe ke ngokunjalo, njengoba nje musuke usmile, ngiserious, njengoba nje sifikile wangicela ukuthi angikuphelezele uze kuleli khaya, ngicela ukuthi wehle ulalela uma, ungawuphakamisi umoya, ukhumbule into ongitshele yona. Ungicelile wathi ucela ukuthi ngikuphelezele uzoziveza kubo kamfana uthando wena osenhlizweni yakho, ukuze bakwamukele. Uzowehlisa umoya girl, ukuze bazi ukuthi usukhona. And naye uma njengoba sikhuluma ngiyambona ukuthi uyezwa, naye usazoyimunya ungamasesambili indaba. Uma futhi kufika uSibo uzombiza bakhulume naye uSibo, yena uzobe sekhipha iqiniso ngawe. Wena nje thandazela ukuthi uSibo yonke lento nalobuhle otshele bona uma uzobusho naye angabe esafihla, ngoba ufihla kwakhe akuseyilutho, ngoba njengoba uSibo ezofika uthi wena sizofika, kuyofanele mekuphika konke lokhu akuphike phambi kwakho. So uSibo leli qiniso lelo osulenzile melivuma, angiboni ukuthi uma angafuni ukulahlekelwa umuntu ofana nawe. Mina bengicela ukuthatha lethuba kuyena uma ngithi ngiyaxolisa ngendlela engifike ngayo. Thank you. Ngiyazi ukuthi akukho right, sigcine sesikhuluma nezinto engekho right towards each other. Ngicela ukuxolisa ngaloko. Mina ngicela ukuthi uSibo bandla usinikeze ithuba naye ebe khona, njengoba singamtholi manje efonini uma nimfonela, ngicela ningazise mese nimtholile. Ngicela futhi ukuthi usisi kuphinde ngiphelezelo yena usisi P, ngoba ngiyamdinga yena ekugcineni, ngoba nawe uma ubuye unyukelwe umoya, nami ngibhedile nganyukelwa umoya. Excuse me, ngakhuluma isidebe engafanele ngiyikhulume. Ngiyaxolisa kakhulu, ngiyacela ukuthi ukuthole ukuthi ungamkele ngelinye ilanga, uma ukuthi uyokwazi ungamkele, ngoba ingane yakho ngiyayithanda kakhulu. Uyafisa mhlawumbe ngelanga ukuthi nize nifinyelele eringini? Mina? Yes. Ngiyafisa, kodwa inkinga yami uma wengane yakhe, uma ukuthi uzobe khona kuthina kanje, ngesifike eringini singajola nje. Kuthi bengibuzisa ukuthi ubuthe awunankinga noma ingane yakhe. Kodwa ngesifike emshadweni anginankinga njengoba sijola. But emshadweni angeke. Ingane yakhe anginankinga. Neyincane. Lakhe ngisazoqhubeka nje ngiyenzele yonke into ekufuneka ngiyenzele yona. Futhi naye uSibo sazozama ukumenza umuntu kakhulu. Ngeke ngize ngeke. Siyaxolisa bandla ma. Siyaxolisa kakhulu. Asengazizwa Cela ngathi uxolele. ngifeyilile kuma. Awufeyilanga ma, akonakele lutho. Mhlambe ngelinye ilanga lezo nyembezi zosuleka. Usubona injabulo yodwa la ekhaya. Ekhona naye loluyanda egcekeni, ngoba akahlukanisi muntu, ngisho uma wengane yakhe akamhlukanisi noSibo. Ababaningi abantu abakanje abeze ngothando kodwa futhi abathi abazi luzoqeda olunye uthando kwabanye abantu. You understand? Iya mntanami. Angazi. Siyaxolisa. Angazi ngempela. Ngizoqala ngithini? Ngithathe ngibekele ngihlanganise la. Hey Nkosi yami. Ngenelela Thixo. Ah, kodwa lungile. Yebo. Akukho engizokusho manje. Yebo. Eyi, angazi ngempela ngizothini kuwena. Ehlisa umoya sithando. Ngizocela ukulinde uSibo, Okay. umnikazi wendaba. All right. Ngithi ukukhuluma naye. Yebo. Hayi, Ngizwe naye ukuthi uthini. ukuthi uthini. Okay. Kodwa nje ngifuna nazi. Kulungile. Babukeli, ngicabanga ukuthi niyalibona udaba lethu ukuthi lihambe lafika kuphi. Yebo imimoya iqale yaba phezulu bobabili bekufanele bayaqala ukwazana futhi uma okuningi bekungaphezu kwamandla akhe. Kodwa-ke into esiyibongayo-ke manje imoya ngathi siyehlile kuyabonakala ukuthi inkulumo iya kuphi la iya khona. Usazokhuluma noSbo bese saphinde sababona sizwe ukuthi kuhamba kanjani. Thank you so much babukeli, ibani nathi na next time niphinde nibe nathi ayixabene, and don't forget to like, subscribe and share our video. See you next time. Love you, love you, love you. Bye guys. Thank you.